kwafika umlungu kulomuzi wasebusheni uselapha ngezansi usabizwa ngokuthi kusekuphakameni. Wabamba uhele oluya enkosini umefika phambi kwesilwane sasezulwini uthi Shembe, abantu bakho uthi abayidli yakho, uthi kodwa laba bantu Shembe bayayidla ekudleni okuthile. Yayisithi inkosi kuye, wena umakhe hamba ekhaya egaraji lomuzi wakho, ibhokisi lamathuluzi lelo faka kule ipikili esigobile nezirasile, ufike ulithatha kuye uze nalo lapha kimi. Wahamba lomlungu wafike walithatha leli bhokisi lamathuluzi wabuya nalo. Ithi inkosi libeke ngapha kwami, wayesiyalibeka yayisifaka isandla phakathi. Inkosi yaqhubeka yaxoxa namaNazaretha. Ngemva kwesikhathi wayesethi sondela uthathe nami ibhokisi lakho ubheke phakathi. Umebheka phakathi umlungu ipikile igobile seyiqondile, isipikile nezirastile seziyabenyezela zonke. Lapho sithi isilwane sasezulwini, labo bantu nje babona bonke behlezi lapho phakathi kwami abekho ndwele. Kodwa into edingayile yedwa mlungu ukuthi uma sebefike lapho phambi kwami bonke babangcwele njengalezi ipikili zakho ofike igobile zinerasti, kwaphela konke lokho zabuyela esimweni sazo kade zintsha. Nomthwalo ithi inkosi yezulu, ungena kule muzi imthwalo ithwalisela ngaphandle kwayo. Ibisithi kodwa umuntu ngesikhathi esephuma ukuthi uthathe umthwalo wakhe awubuyisele kuyena abuyele naye emazweni akubo. Ithi maNazaretha manisasondweni ningena enkonzweni yasekuseni, uma inkonzo seyiphelile njula isitaphu sakho uphumele ngaphandle kwethempeli. Ithi inkosi ngoba izingilosi makuphela inkonzo siyahamba ithempeli lonke sishanela. Uma zifika iy'kephu phansi zindlaliwe ziyaphazamiseka, nabantu abahlezi ethempelini ziyaphazamiseka. Walizwa usizi lakho,
Nomusa usekhona lapha ngezansi. Lapho sewasala khona igate kuphela. Aze kusavalela ukuthini. Kodwa lomuzi leli Jerusalem elisha lakuselapha ngezansi. Yayisijula lenkosikazi emhlabeni kusebusuku. Ile ntombazane yakuphela, ukuphela kwayo akekho omunye. Yayisikhumbula lengane ukuthi phakathi komuzi khona uShembe. Yathomba umgwaqo omkhulu ngoba yayihlala ngale ngoBhekuzulu. Yathomba umgwaqo omkhulu, yangena ngaphakathi, yezwa lisikhuleka endlini kwababa. Yezwa inkosi ngaphakathi lomuntu okhuleka ngaphandle yakhala. Yayisivula inkosi. Yathi mina ntombazane kwenze njani? Wathi baba, uma usehambile emhlabeni, ungishiya kabi mina ukuphela kwami, angiganile. Ngicela Nkosi ubuyise uma ngigane ngibe semzini wami ukuthi ubuye umthathe. Saflathela isilwane samflathela, sabheka emnyango lapha, endaweni esala sokhothamela emnyango, sabheka emsamo. Isikhathi sabuya saphendukela kuyena, sathi mntanami umshuphelane unyoko. Ngoba usesihlalweni esihle. Lesi sihlalo mangiphazamisa kusona, angeke sakwazi ukubuyela kuso. Uthi baba ngisize, ngicela ungibuyisele umama. Mase ngishadile baba uzobe sebuyele ezulwini. Yaphinde ngiflathela inkosi. Ithema iphendukela kuyena, lethi sengibuye ezulwini mntanami. Fika bamba umhlangano osheshayo. Lenkosi baba mkhulu. Wasebuza baba mkhulu ukuthi uzokwenza njani ngalomuntu ngoba lesihlalo sakhe kukancane ukuthi abuyele kusona. Ethi inkosi yamakhosi, ngizohlukanisa umzimba wakho esibili, ngiwuhlukanise kabili. Bese kuthoma oluhlangothi lomzimba kushiye esihlalweni lubhasobhe isihlalo sakhe. Bese kuthoma umzimba ngubuyisele emzimbeni wenyama emhlabeni. Uthi hamba mntanami ufike uthathe uma wakho, ucela abantu bakubambise, bese uza naye lapha ngaphakathi, ufike ungene endlini yaseginyezini. Ngosuku lwesithathu uzovuka uma wakho. Akasho ukuthi ngicabanga ukuthi uthi ngosuku lwesithathu uma wakho uzovuka. Phose siyadingida isidumbu. Waza naso bafika basifaka, wabasha bamshiya abantu umntwana lesidumbu sikanina, wavala isikabha wahlala. Ngosuku lwesithathu yavuka intombi yahlala ngezinqa, yathi mntanami, umbuzo oqala mntanami umkhathazelani. Esihlalweni esihle kangaka bengishela kuso, umshuphelane uthi ma, ungishiye-kabi, ngizomamtshinga ubethobani. Yaphila lenkosikazi iminyaka eyi-19 19 years, noma isihambe emhlabeni kwakungekwanele, noma isihambe emhlabeni yaziswa bomndeni. Sendabeni enjalo manje. Siphambi kaNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu ongafundiseki. uNkulunkulu ongaphumputhi. Osuka hlala bese kwenzeka yonke. Ngicela incwadi kaMateyu 24 verse 23 uyibeka ku 28. Matthew 24, 23 uyibeka ku 28.
uKristu uma kuba khona umuntu phakathi kwenu othi nangu shembe noma nangu ya noma mkhomba kuluphi ekhalo ningakholwa nise ningakholwa ngokuba wekuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga wekuvela oShembe bamanga nabaprofeti bamanga baveze isibonakaliso ezinkulu nesimangaliso ukuze udukiswe nabakhethiweyo khona abantu phakathi kwethu abakhethiwe uNkulunkulu kodwa makulokhu kuqhamuka amawuwa elokhu ephazamisa iy'ngqondo zabo kugcina beduka abantu abakhethiwe. Bhekani senginitshelile ngaphambili wayesele washo-ke vele uShembe. Ngakho-ke uma bethi kini bhekani usehlane noma bangamkhomba ethemba ezinhle ningaphumi nise ningaphumi ebusheni noma bethi bhekani usendlini noma bangamkhomba endlini bathi wabona nje sisondele endlini thina hayi emnyango ningasuki ebusheni ningakholwa ningabakholwa ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Amen. Esiphambi kwakhe akusiyo indodana yomuntu. uNkulunkulu. Amen. Umnikazi wezinto zakhe. Ngithi Nkosi ngelinye ilanga izingilosi zafihla amehlo azo zonke ezulwini uma kubuzwa ukuthi ubani azokwehleza emhlabeni bethuswe indlela okwaphathwa ngayo iNkosi uJesu emhlabeni. Amukho wavuma kwase kusukuma uJehova iqobo lwakhe. Ngesikhathi esuka ezulwini uJehova kahambanga yedwa lithi waphuma ney'ngilosi zonke zasezulwini uthi okokuqala ukuthi ezulwini kuphuma uJehova aphume ney'ngilosi zonke lisale izulu li-empty. Lapho phambi kwethu ngiyabona ukufasa iy'nsizwa zazisivakashele ethempelini lasesidlweni. Ithekisisa iNkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu isuka Mnambithi iya emakhulwini. Akekho umuntu mawushambeza ngakomoyela ngazi ithe iNkosi izofika eMlazi kwangena intombazane umndeni okwazi ungena ekhaya wathi ngifuna isango lokuya eNkosini uma ngifuna ukuya kuShembe ngizohamba kanjani. Hawu le ntombazane yazi ngani akekho umuntu ukuthi mazofika uShembe ngakuba ngazi. Izilahamba laze lafika endodeni le ndoda yayihluphekile indodana yayo yahamba iye eGoli iyosebenza yangabuya kwase kwadlula iminyaka eminingi wayesethi ithuba lami lolu Shembe mayifika ukuba ngiyombikela ukuthi angibuyisele indodana yami. Le ndoda kwangekondahonde ngo-2019 umifika phambi konyazi lwezulu iyazibika ukuthi indodana ayisekhona sekuphume isibusiso maNazaretha. Nkosi ikubusise isukuma le ndoda ihambe
ungena ucingo phone call mama lolucingo ubani lofona ebusuku kangaka lithizwe elibuya ocingweni ilowo obukade ukuye emini ingilokuqala suma nayo lensizwa kandawonde ukuthi inamba yami yocingo uyithathephi njengoba sila endlini maNazaretha sonke inkosi yamaNazaretha inamba zethu zocingo inazo nami uzoyithenga ngomsombuluko inamba yocingo useyayazi ungathanda indawonye ukukhuluma nendodana yakho uthi yebo ungathanda wayesethabambe kancane wayesemnika yesilibamba lensizwa ucingo yambingelela uyise asikhundeni soba uyise avume uthi umshuphelani kangaka wahamba ekhaya wangabuya uthi hayi baba mina ngisekho emhlabeni sengadlula emhlabeni ngathi ngisegoli ngadudana nabanye abafana sayimpumalanga koloni siyobamba inkunzi sayibamba ngempumelelo kodwa ngesikhathi sasibuyela endleleni sibuyele egoli kwathi abangani bami bengihamba nabo bangijikela base beyangibulala uma bethi sehlani ningaphumi uma bethi kulela khalo ningakholwa ngakho ngicela bongenzelwe zonke izinto ezenziwe nomuntu uma esedlulile emhlabeni ngoba sengahamba emhlabeni Yasini inyama yodwa ugibela ngo-R19 namhlanje kubuya ishumi losheleni ku-R20 ungathenga isinkwa nerama yey'ngane umuntu uhambele ube nganijova maNazaretha neyizinto lezi angamlili iy'nkabi bangene ematekisini ihamba lensizwa emhlabeni emhlabeni ukhethe ngobantu ephuma emsebenzini bamuka impahla yakhe baze bamuka nomphefumulo wakhe athi mshumela ngikho ngisemakhaya
ngikwazi ukubuya sebelikhombile nosuku lomngcwabo wathi ngeke ngikwazi ukubuya bhekani umshumayelo oseduze ngithelele